Wo bashana kushubile bashana abantu bakonanda bashana bahlezi bekhala bashana bathi bahlupheka igazi bashana ingane zakhona zibangenele endlini bashana zibabamba inkunzi bashana zibahlukumeze bashana asazi ngoba bashana masebeshawa ke kuthiwe hayi kudlalwa ngazi ingane ziyayisontela bashana anti bazo bathi hayi lengane iphathele umfundisi iBhayibheli umfundisi uyifundisa iBhayibheli lengane yona efundela umfundisi amavesi hayi ke phela womshana abazalwane bengasadubuli womshana samoya konanda baze bambiza ngegama omunye kuyabonakala ngathi khona abaphambene naye bashana azi noma bamtshontshele yini wathi abahlasela kanti bahlomile labo mfana zaqhweba lezi womshana zancikana ngento eqhumayo kushubile bashana wela khuza kwenzenjani lapho baze bakubiza ngegama kwenzenjani lapho niyadubula lapho kwenzenjani angitho anibeni bathi nina kudlalwa ngana nidubuli hayi seyikholwa-ke leyo ukuthi badubula kuqala labafana abe bengasadubuli kanje izolo akukho ukubambisana ezweni bashana ingane ihloma ihlasele bashana zihlalise umphakathi libhojozane ngesinqe esisodwa kuba shubele bashana esaso sholonto bashana basoba lo go blam Thuqasa hayi laba abazalwane bengasadubuli kanje angithi wani babo bayasonda